Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kusale enkundleni oyedwa koshaya sbhamu bedubulana phezulu naMAPHOYISA eGoli ngomsombuluko emini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kophina kuphi landula khona le video. Mangoqala usijone leli khasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Ithimba lezinhlaka ezahlukene zaMAPHOYISA leshayelwe ihlombe ithimba lezinhlaka ezahlukene zaMAPHOYISA eGoli ngesikhathi libamba abasolo basebekhathazile ngokuduna izimonto bephinde bebambe abantu inkunzi kule lidolobha. Elithimba libona imonto yabasoli Audi A5 inabantu abathathu uphakathi eMayfair ngesithuba zabuthu. Ithimba libe selizama ukumisa le monto kodwa abasolwa bavele banyusa isivinini maqede bavulela ngenhlamvu bebhekise eMAPHOYISeni. Kubike ukuthi aMAPHOYISA ebese bahlala ithonto abalandela. Abasolwa ababili baphumela emontweni babaleka ngezinyawo. Aqhubekile aMAPHOYISA nokulandela imonto. Kube ukuthi ngesikhathi aMAPHOYISA ihupha imonto ibe esishayisa isigcobo sikagesi nokuyila efike yabanjwa khona. Umsolo bephakathi utholakale yedwa kanti kube ukuthi ubesedubulekile. Ngesikhathi kuhlolwa imonto kutholakala ukuthi izinombolo zayo zingumkokothelo kanti ke nayo yadunwa eKempton Park ngoMeyi. Kube sekutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye nezihlamvu. aMAPHOYISA busy athungatha ababili laba ababaleke ngezinyawo. Ukhomishana waMAPHOYISA Gauteng uLieutenant General Elias Mawela uncome ukusebenza ngokuzikhandla kwaMAPHOYISA. Leli thimba lenza umsebenzi oncomekayo okakhulu kulezi nyanga libamba izigilamkhuba esezikhathazile ngamacala obugebengu ahlukahlukene. Bafethu ke lezi indaba ejabulise abaningi. Ofisa ukwazi okuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.